I-market ijwayele ukurepeat lama pattern. What's good, Team Forex Moguls? I'm back again with another banger. Namhlanje sibheke USD JPY. We're actually going to talk about ama patterns in the market. Now, why ebalekile ama chart patterns? Number one, abantu abaningi bayitshela ukuthi ama prices are move randomly, like kuba nje into cishe ifane nokugamblisha per se, yabo? That's the first thing. Number two, ama prices ajwayele ukuthi aforme ama shapes are recognizable, njengoba ngichazile ukuthi iprice ngeke izivele izimuvele nje kube uzigzag nje onga-understandeki, yabo? Kukhona ipattern imarket esuke ifollowisha njengoba ubona nje, yabo? Njengoba ubona ukuthi kukhona into kahle kahle efomwayo according to indlela edesignwe ngakhona. That's number two. Number three, lawo ma-shapes lawo asuke efomeka abizwa ngokuthi ama-charts patterns, and sisazodive deep kuwona-ke. Sisazodive deep kuwona, and eyokugcina ukuthi lama patterns lawo asiza thina as traders ukuthi sikwazi ukugesa noma uku-estimate ukuthi le market le izomuvela ngakephi, yabo? Ukuthi okay, mhlambe iyiphi move engasiyithathi, because i-forex is actually about systematic. It's actually systematic. Akenbilishwa la. It's all about knowledge. Right. So, i-question engabe uyayibuza yona shuthi ukuthi ayini ama-chart patterns? Now, i-chart pattern is a price structure esuke irepeatekile, meaning ukuthi ukubona i-formation eyodwa kodwa manje ethola ukuthi le formation uhlezi uyibona along the line, yabo? Uhlezi uyibona along the line, iyaziphindaphinda kahle. Iyona i-chart pattern. I-chart pattern i-price structure esuke iphindaphinda entweni eyodwa. That's number one. Le pattern le or le formation le igcina isiba into efamiliar towards an individual or towards the way izinto or indlela umuntu asuke e-anticipate ngayo, yabo? Ugcina usufamiliar ngaleyo behavior. Ugcina usufamiliar kakhulu. About that, guys. Ugcina usufamiliar ngayo because it makes you have a clue ukuthi okay, ibhizinisi leli or the market le i-director to which area or i-director to which direction, right? So iyona leyo nto ofanele uyi-understand about ama-chart patterns. Now, number one, yini-ke into ekufanele uyi-check ebalulekile? Like, what are the important chart pattern lawo okufanele unje uhlale kuwona nje ngempela as a beginner? Number one, a double top. Okay, let's try to check ukuthi khona i-double top la. Double top, double top, double top, where are you? Okay, ngiyayibona i-bottom, i-top. I-top, ngifuna nje i-top e-clean, yabo, ozokwazi ukuyibona. Okay, let's use this one. I-double top nayo nansi. Sorry. So sorry about that. So lama arrows azama ukuthi nginitshengise ukuthi you can see ukuthi la ifike yathinta and yaphinde yazama la, but ungayinaki-ke le, uzonaka le. This actually means ukuthi
there's an opportunity ekutheni lento le ishintshe i-direction, and it's at its highest heights, meaning ukuthi it was bound from here uza la phezulu, uyabona ukuthi it was its highest heights according to this indlela information yakhe ngakhona, and it was going to change its direction. As you can see, njengoba ubona la ukuthi i-end up ishintsha ngempela i-direction because it was going upwards. Manje isivele yathi mayithintsha lo double top yadilika yashona ezansi. So ukuba specific, number 1, le form le iformwa after an uptrend, njengoba ubona ukuthi it was an uptrend before ishintshe, right? And ama price afola bani kabili at a resistance, which is this is the resistance njengoba ngibona ngibhale lo line, right? And number 3, isuke itshengisa ama buyers now are getting weaker. Ngamanye amazwi awasekho abantu abathengayo, so sekuba khona amasela manje enzani aselayo. That is why ubona le formation idilika from this. And how do you trade le double top? Into yokuqala ubheka usell. That's the first thing oyibhekayo. But ulinda ini i-confirmation kuqala. You have to check i-confirmation before usell, yabo. Mase ufaka i-stop loss la. Ufaka i-stop loss la ngaphezulu kwe-resistance. Kwenzela ukuthi if it doesn't go kule direction oyilindele, ikwazi ukuphuma without losing so much, right? Then mase kuba khona i-double top. I guess sobheka i-double top, ngimasuse lo. Sobheka i-double top, ngathi ngiyibonile somehow somewhere. Double top, okay. Khona lo lapha ni triple. Head and shoulder, ngiphi double top. I think ngiyibonile no nansi na double top. So mase kuba khona ini i-double top, which is this one. Ake sifocus kule, uyiyeke le. Sifocus nje kulapha boba u2, right? Kuyenzeka ukuthi ke kungabi as exactly as like kulingane, but kuyatshengisa ukuthi okay, it's a double top, right? Njengoba ubona la. This is the yabo double top la nala, right? Now i-formation yala yenzeka after a down, njengoba ubona nje a downtrend, and ilona ama prices are bouncer twice kwi-supports la, and it shows ukuthi ama sellers bani are getting weaker nakhona, yabo. Shows ukuthi are getting weaker and ama buyers aseyadominate njengoba usuke ubona, yabo. So la kubalekile ukuthi ubheke ubuy kuphela, kodwa nakhona uyayilinda ini confirmation. Stop loss sakho usibeke la ngezansi ukuze ungakwazi ukuthi ulimale phela, ngoba phela kuyalinyalwa la ka forex, akuhlalwa kanjalo, yabo. Then mase siyobheka le kuthiwa yini head and shoulders, kade ngiyibona la nansi. Head and shoulders, iyini ke head and shoulders nayi nangula. Mase kubilo ukugcina ke, which is this one. Uyabona ukuthi lo nalo amahlombe, mase ukuthi leli ikhanda, yabo. Mase ukuthi nje ikhanda, shuthi ikhanda nene nama shoulders suke chaza ukuthi ke la kune possibility ukuthi i-market izokwenza kanjani, izo-reverse njengoba ubona la ukuthi ibiyenzani, ibithi ishona ezansi kwavele kwakheka leli ikhanda leli. Hayi emva kaloko kuyavela yanyuka yaya phezulu, yabo. Yavele yathi nje hayi ngiyashutha mina njengoba ungibona nje la, ngiyahamba ngithi tshoro, yabo, yanyuka yaphezulu. That was a good opportunity to take a buy from here.
Hawu, and uyabona futhi ukuthi ngathi bekhona ilo la, bekhona i-event, yabo, ngathi bekhona i-event oba ngibona lo lutho olude nje, yabo. Now, before anything, kubalulekile ukuthi ube ne-confirmation uma uthatha lama chart pattern. Linda for i-confirmation, yabo. Ungayi-trade i-pattern iyodwa uzolimala. Linda qala ukuthi i-candle ivale noma kube khona i-break of structure noma i-retest. Izona zinto eziwu-3 le ofanele uyibheke, right? Kufanele ubheke lokho straight ukuze kube lula. Break of structure noma i-retest. Now ama-mistake-ke most of the time ama-beginners awenzayo ukuforce ama-patterns, that's number 1. Number 2, ukutrader wonke ama-shape. And number 3, u-ignora in ama-trends. Njengoba kade ngichaza nje ama-trends on the previous videos. And ukuze ukwazi ukuthola ama-patterns a-solid ngempela. Into yokuqala guys, i-time frame yakho ekufanele uyisebenzise u-H1, u-H4 no-day 1, which is daily trade. Then usebenzise i-higher time frame for stronger patterns, i-lower time frame izokunikeza ama-patterns angawona, which is afake. So lokho kufanele ukugade all the time, kufanele ukugade. Make sure nje ukuthi guys u-understanda lokho. Yabona ama-trends nawo kumele uwa-consider. Wenze sure ukuthi uyawa-consider ngalesi sikhathi u-trade. So guys, that's it for i-video ya today. I hope ni understandile lento, nayibona and it became clear. Uma ukuthi understandang, comment down below. Team Forex Moguls. Danko.